Wengenza wetha ngembelele namukele kuzonke indawo la kuzofuna khona le video kama nami ngumsizi aka Inkosi yoHeart. Mina mawuqala ngena kule channel qinisekisa ucinzele subscribe thola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel zonke zenzeke njalo ke ingozi emgwaqweni bheka nje sekushona ababili engozini yenyanti igazi eyenzeke lapha ke eHluhlu kwenzeka isiphihli sengozi lapha ku N2 ngasebhontsho egarage leka petrol lapho kushayisana khona ke truck yezingodo ke netekisi kwashona abantu ababili kwathi abanye balimala kanzima abanye ke baphuthunyiswe ngesibhedlela ke leli garage liphakathi kweHluhlu ke noMntuba wenganza izindaba ke lezi ezibhlungu vele lapha ke wenganza kwethu noma ke abantu baphawule kanje kulezo xhumana ngalolu daba nangumnyethi ke into engikhalile ngidlule khona yo amatshwele angakanani noma ke amatshwele angakanani kosambe uyisiphihli nje leyanto lapho ke sezilele izingane zabantu ziphume ke ziyosebenza bafowethu nangumnyethi ke eyibafowethu kazi kuyofika uDisemba ke sekunjani sihlala lapha ku comment section ngezuvo lwakho nombono wakho uthi wena cabangani ngalolu daba.